usuku lesabatha namhlanje ngoba kuyiSaturday nje noma kuyiSabbath day zizothi mazithi Friday next week mhla ka18 bese kuthiwa kunalento ekuthiwa Good Friday bazobe behamba abantu ngolwesine beye endaweni ngokuhlukahlukana bethi beyothandaza ngithi yabo bethandazela ukuthi umbuso uyeza uvukile yonke lonto le kodwa sifuna ukuphinde sinikhumbuze ingane zakuthi alikho iphasika elingo March noma ngoApril iphasika sizonivezela ukuthi linini lele lishintshayo sizophinde sikuvezele ukuthi why sisho lento esiyisho iphasika elingo March noApril akulona lika Jehova iphasika noma umgubho ikhonzi zakaSathane kunomgubho eziba nawo uyashintsha ube ngoMarch uphinde ushintshe ube ngoApril leli iphasika elingo March noApril alihlanganise lutho noJehova kodwa liyiphasika lakwaSathane uyabona kumuntu ozoye ephasikeni ngeviki elizayo isizomcasula ke lento bese ithina esingena umoya kaSathane bese shawa into eyodwa ukungabi nesineke sokulalela lento esiyishoyo because I said initially we are house of radical intellectuals and again yonke lento esikhuluma ngayo akukhona ukudelela umuntu noma ukubukela phansi izinto engenamsebenzi walutho abantu ababhilivela kuzona thina umsebenzi wethu ukuvezela abantu ukuthi yonke lento enibhizi nayo umbhedo yafika nama western vela ama western ayezonixhaphaza yabo thina ukukhanyisa ngoba kumnyama phela kunje engqondweni nomuntu omnyama kumnyama ngithi yabona thina we come with the light sizokhanyisa angithi yabona and again yonke lento esizokutshela yona siyacela ungayi-accept as the truth yabona ngoba phela umuntu othi mayetshela into bese i-accepta ngoba injalo umuntu ostupid lo muntu into otshela yona you must receive it assimilate it yayizwa lonto leyo uyithathe uyoyicwaninga ukuthi lento eshoyo lo muntu mawusenza ama comparison ngendlela yakho then you apply your own mind leyo nto leyo izokusiza ukuthi uhlakaniphe ukwazi ukubona izinto ngoba zinjalo ngoba siye sisho sithi thina this is how we became Christians and Muslims. The European and the Arab invaders invaded Mother Africa kwenziwa abantu abamnyama igqila ingane zakwethu ingakho sithi uyazi uzongiqeda amandla umuntu ozohluleka ukulalela lento esisho ngoba number 1 makaze ngithi thatha incwadi lezo uyifunda thina sifunda incwadi ezi ama pages akhona aya kwi1000 and leyo ncwadi ufuna uyifunda uyiqede ungene kwenye incwadi uyifunda uyiqede and then bese ubuka umuntu omnyama uthi ucabanga kanjani then wena ukuze ukwazi ukumtransforma of course you need information from these professors yabo and the only way to get that information is to read but ngeke ungitshela ukuthi uzohluleka ukuba nesineke sokulalela uzothi siyabhora kodwa sibe so transform impilo yakho because noma unga rich materially mhlawumbe ube nemali nemoto nani but ma fucked up engqondweni yonke lento is history soon yonke lento izophela angithi yabo so you need people like us ngoba sisho sithi thina ezinye izinto engane zakwethu sike sifundise la ukuthi ungayithanda izinto ngenhliziyo kunezinto okufuna noma ungathi uyayithanda ngenhliziyo bese uapply umqondo angithi yabo umqondo mangabe ukushodela sikhona ke thina then you need to subscribe to this channel share our videos and ucomment nathi into esithandayo ucomment khona sokwazi ukukulekelela ukuthi izinto uyibone zime ngendlela ngoba uyathanda uthanda usazozala izingane and uma umuntu ignorant we said one day if you are ignorant ngeke uremain kwi-ignorant uzograduate ube stupid uzozala izingane stupid sukethi uzozala izingane ezi-stupid ezohlupheka for the rest of their lives again we are house of radical intellectuals if you are interested in into esikhuluma ngayo you can hit the subscribe button share our videos hit the like button and ucomment yabona and if you're not interested it's still fine you just do nothing qhubeka uhambe la uyakhona nisikufisela inhlanhla nansi into ekhona alikho iphasika elingo March noma ngoApril iphasika elingo March noma ngoApril noma ngithi umgubho okhona ngo March noma ngoApril umgubho wakaSathane ngani zakwethu ngiyacela mawuzophuma endlini uhambe ukhuleke ngoba baningi abantu abazofa
ngoba siya kulo Good Friday. Nizobona nje ingozi ezoba Isaka ezoba khona ngoba siya kulo Good Friday. Inqwaba abantu abazofa. Manje lendlela nikhuleke ngoba esihogweni sakaSathane kuphume nesinedolo. Kuthi kuzoginqwa imoto ukuze kuphuzwe amagazi enu ngoba yonke lento enithi niyakuyona ephasika into engekho kepha umgubho wakaSathane. Ngizokuchazela ukuthi why yonke lento siyithatha kuphi. Sicela uma ke le date lo mgubho uzoba ngomhla ka18 kuzobe kuApril ngoba sizofocusa kule number le u18. Sikuchazela ukuthi u18 ngokwakaSathane noma ngokwenqobo yakaSathane kwenzakalani. Sikuchazele nangenyanga kaApril, sikuchaza ukuthi kwenzakalani nangayo le Friday le. Uyabo. Asiqhubeke kwislide esilandelayo sozama ukusheshsha. Ngoba sike sasho ukuthi asikwazi ukuthi sithi alikho iphasika elingoMarch liphinde liguquke futhi ngelinye ilanga libe ngoApril. Lihlukane nangokweinsuku ayikho lonto kanjalo into engekho. Bese kuzofuna bese sikuchazela ukuthi sikuthathaphi. And oprofessor basifundisa abasitshela ukuthi sebenzisa isource document. iBhayibheli yona incwadi esizostika kuyona kakhulu ngoba kuyafana noma ngithi hamba uyofunda incwadi kabani nje ka-Adam Hochschild ethi Leopold's Ghost ngakuyenze le nto le. But unayo access kwiBhayibheli ngoba yona incwadi eniyithandayo lena sizonifundela yona. Incwadi yokuqala sizoyifunda wengane zakwethu ekaJohn 10 verse 31 to 33. Kube incwadi kaMateyu 10 verse 5 to 6, kube incwadi kaLevi 23 verse 1 to 5. Bese sizonichazela ke ngenamba u18 kanye nenyanga uApril. La incwadi kaJohana uyabona izitha zika Jesu Kristu. Nikhumbula ukuthi abantu ababulala uJesu Kristu, mina I'm free ukukhuluma ngoJesu ngoba uJesu eyinkosi yeSabatha and wayigcina iSabatha. So iSabatha iyona into engiyithanda kakhulu ngoba mawuthi uyathola iyona into engabe wonke umuntu uyayigcina. Uyabo. So I'm free ukukhuluma ngoJesu. Yes, I'm not a Christian, but I'm free ukukhuluma ngoJesu ngoba uJesu kwakuwase Nazareth and wayegcina iSabatha. Hayi yonke lemfishi eniyenzayo. Nithi nikhonza uJesu kanti niqhashazwa abantu base abama Freemason abafika bezonibhayizisa la. And you're so fucking lazy to read, even to listen. Ama intellectuals anganisiza ukuthi nivule kumqondo. Wena obe nenhlanhla you must remain ulalele lezi zinto. Now apply umqondo ngendlela onga apply ngayo. That's why we said asidingi niphuza utshwala and asidinge drugs egazini leni. Khona nizoba right nihlakaniphe njengoShaka. Incwadi kaJohn 10 verse 31 to 33. Ikhuluma ngalento leyo ukuthi uJesu Kristu akezange emhlabeni ukuzofela izono zethu. Amanga ayikho lonto leyo. Akekho umuntu ongazala ingane bese ayihambe yofela abantu into engekho lonto le. So izitha ekaJesu ngoba siyephasikeni ziyo celebrate ukufa kaJesu kuthiwa it's a good Friday. And lento siyayikhuza ingane zakwethu. Umuntu oyisithi uyabona mina namhlanje ngoba ngisho ukuthi iSabatha umhla ka12 April 2025. Mangase ngife namhlanje ngoba ngikhuluma nje qhamuka umuntu angidubule ngife. Uyazi ukuthi bengabe benza iphutha abantu bakithi mangase bethi it's a good Saturday or it's a good Sabbath day. Usuku okwafa ngalo umuntu is not a good day. Kodwa izitha zakhe ezothi usuku oluhle ngoba wasifele fela izono zethu ayikho lonto le. Sizonifundela lencwadi le esho ukuthi uJesu akafelanga izono zethu. Isono sika Jesu izitha zakhe zathi wethuka inhlamba nanokuthi ziciwe ukuthi umuntu uzenza uNkulunkulu. uJesu wabulawela leyo nto nje. Ukuthi nje kwakuthuthuka inhlamba number 2 umuntu ozenza uNkulunkulu. Akushuwa ukuthi wena siyakubulala ngokhona uzofela izono zethu. Amanga ingane zakwethu ayikho lonto le. uMateyu 10 verse 5 to 6 ukhulume ngokuthi uJesu Kristu wethunyelwa kumaJuda. And wengafuna amaJuda angene kwezinye izindla engezona ezakwaJuda. So lento thina njenge as black intellectuals bese sididi phone nabantu abamnyama nifunani kulento le. Angithi yabona. And then uLevi 23 verse 1 to 5 uzokhuluma ngephasi ukuthi alikho iphasika elingoMarch nangoApril. Iphasika elingoMarch nangoApril iphasika lezikhonzi zakaSathane kungakho nifa kangaka nje. Again, siyaxwayisana ngane zakwethu, we are a house of radical intellectuals. If you are interested, you need to subscribe to this channel. Right, straight to the point. John 10 verse 31 to 33. Le ncwadi sifundela ini
izitha ekaJesu ezobe zithi igubhisa iphasika ngomhla ka18 April 2025 ukuthi bonke labantu bazobe beyizitha ekaJesu ngoba bazothi ba celebrate ukufa kaJesu ngoba uJesu wafa ukuze kuhlanzeke izono zethu. Amanga ingane zakwethu ayikho lonto le. Sizontshela icala likaJesu alifela. Asifunde. AbaJuda base bebuya bethabatha amatshe ukuba bamkhande. uJesu wabaphendula wathi, nginitshengisile imisebenzi emihle evela kuBaba. Yimuphi umsebenzi kulena eningikhandela wona na? Uthi ngifaka ufull stop kancane. Noma ngiqhubeka. Bamphendula abaJuda bathi, asikukhandi ngenxa yomsebenzi omubi, kepha ngenxa yokuhlambalaza noma ukuthuka ngokuba wena ungumuntu ozenza uNkulunkulu. Sizoyihlaziya mbijana. Angithi number 1, angithi uyezwa la, kuthiwa abaJuda. Akushiyo ukuthi amaZulu, akushiyo ukuthi amaXhosa, mhlawumbe amaPedi, abaTswana, abeSuthu, amaTsonga, amaNdebele, amaMpondo, amaBhaca, cha, akushiyo kanjalo ngoba uJesu Kristu inkosi yabaJuda kuphela. Sikuvezile lokho. La kuthiwa abaJuda, kodwa ngomhla mhlawumbe bazoqala abantu ukutravela ngomhla kabani, mhlawumbe mhla ka15 16 17 bayaqala abantu bayatravela bathi bayagood bayo celebrate ukufa kaJesu. Kodwa uJesu lana kuthiwani wabulawa amaJuda. Yangithi yayizo lonto leyo. Kuthiwa abaJuda base bebuya bethabatha amatshe ukuba bamkhande. Shethu uJesu bambulala bamchafaza ngamatshe. Ngithi yabona. uJesu siyababuza ke uthi nginitshengisile imisebenzi emihle evela kuBaba. Ngoba nithi niyangibulala, yimiphi umsebenzi kulena eningikhandela wona na? Nansi indaba ingane zakwethu. Akekho noyedwa umuntu othanda ukufa. Ngoba nithi sona ngokufa kaJesu. Mase kuthiwa sothetha sonke sifake ejele, khona yedwa ongavuma ukuya ejele ethi hayi nami ngiyavuma ngona ngokufa kaJesu ngicela ukuyongena ejele. Akekho umuntu ongayivuma le nto le. Noma ngathiwa sizobulawa ngoba sona bese kuthiwa nathi asibulawa, akekho umuntu ongayivuma le nto le. Ngisho uJesu yena himself esezofa wabona labantu basirious bafuna ungibulala ngempela. Usiyabuza uthi ngoba nibhizi nithi nifuna ungibulala and ngiyabona nizongibulala. Ngicela ningitshele isono sami, mina nginikhombise yonke imisebenzi emihle evela kuBaba engiyenzile nayibona ingane zakwethu. Anginankinga ke ngoba vele emhlabeni ngoba nifuna ungibulala nje nani niyogcina ngifile. Nami nje ngimuntu kanjalo makufaka isikhathi sokufa ngoyifela nje ngihambe. Abakhalayo bosala bekhala kodwa akuyona into enhle ukufa. Phela ufuna usho ukuthi ngibulalelani ukuze nami ngazi ke bese ngithi Nkosi ngicela amukela umoya wami bese ngifaka. Na uyabuza ikuphe ningibulalela khona, ngifuna ningitshele ingane zakwethu khona nami mangifika lapha ngithi labantu bathe ngonile nasi isono sami. Amphendula amaJuda, uzwe kahle amaJuda hayi amaZulu noma amaXhosa, kodwa amaZulu azobe ntanta lonke izwe leli ethi ayaguda kodwa ayengekho kubulawa uJesu. Kuthiwa bamphendula abaJuda bathi asikukhandi ngenxa yomsebenzi omubi, alikho icala wena Jesu onalo, kepha ngenxa yokuhlambalaza noma ngenxa yokuthuka. Bathi wena uyahlambalaza, number 1 uyathuka, isono sakhe sokuqala leso. Number 2 bathi ngoba wena ungumuntu ozenza uNkulunkulu. uJesu wafela leyo nto ke leyo. Phela lento yokukhonza umuntu abaJuda khona la besho khona, ngicathi incwadi kaJohn 8 verse 33 noma ufunda kuJohn 8 uqale kuverse 30 uyele. AbaJuda bathi thina siyinzalo kaAbrahama asikaze simkhonza umuntu ekudabukeni kwethu. Wena ufika lana uzenza uNkulunkulu. Uyayibona? Kukhona lamaJuda lasho khona njalo. Kodwa waqhubeka uJesu khona bemkhuza ukuthi musu ukuzenza uNkulunkulu. Wagcina ebuleyo ngempela uthiwa wena umuntu ozenza uNkulunkulu njengoshembe ngoba ekhona phakathi kwethu ethandazwa nje. Ingakho nambona intante ezinkantolo ngoba abakwazi ukumbulala. Ufuna bamntantise ezinkantolo, ehlenyuke ezinkantolo, achithwe ezinkantolo, kuthathwa umunye umuntu ngoba kuyabonakala ukuthi lo uphafu livela unoNkulunkulu.
Ngaphela lento ukuthi kukhuluma abantu asishumayezi ngoshembe la senza umzekelo ukuthi lento yokuthi siyenzeke la kwaZulu kube khona indoda ezokhonzwa abantu bashiya imizi yabo bethi baye ebuhleni bayonyazini ayiqala ukwenzeka into ekhona and angisho ukuthi hambani nosonto kaShembe cha asipromote inkolo la kodwa besikhuluma unfortunately we are pan Africanist so nanoma yini into eyenziwa umuntu omnyama esiyibona right ngoba yabona uJesu ngoba umJuda mawukuthi uyekwazi ukuba indodana kaNkuluNkulu makuba khona umuntu omnyama ezweni lethu njengoShembe nje ethi nawe uyakwazi ukuxhumana noNkulunkulu thina siyibona into wrong ngalonto leyo ngoba phela manje why umJuda noma umArab njengoMohammed ethi uyexhumana noNkulunkulu if umArab ekwazi ukuxhumana noNkulunkulu iJuda likwazi ukuxhumana noNkulunkulu iGreek likwazi ukuxhumana noNkulunkulu thina as pan Africanist asiyibona ukuthi inkinga engakuphi mangakhona umuntu omnyama uthi naye uxhumana noNkulunkulu akithi namandiya abakhonza oKrishna babo nama China abakhonza oBuddha babo makukhona umuntu ovumbukayo kwaZulu ethi akuse nami ngiyakwazi ukuxhumana noNkulunkulu inkinga kuphi lapho thina siyiboni but as I've said we are pan Africanist we are black conscious we are for black nationalism yonke into enengqondo sivundulela noma yini into engaba nengqondo esingacecamezela ngayo ukuxhuma kule ngqondo umuntu omnyama ecaneke ngalendlela ecaneke ngayo so kodwa izitha ekaJesu siphumeke lapho izitha ekaJesu njengoba ngisho ukuthi come next week 18 April 2025 zizobe celebrate ukufa kaJesu zithi uJesu wafela izono zethu ayikho lonto le uJesu akafelanga izono zethu isono sikaJesu bamqambela manga bathuthuka inhlamba babuya bathi umuntu ozenza uNkulunkulu wafela leyo nto akukho futhi okunye and umuntu ocelebrate ukufa komuntu umuntu oyisitha sakhe bonke labantu abathi ba celebrate ukufa kaJesu bayisitha sika Jesu and ubabona ngokungaligcini isabatha kanti uJesu uyinkosi yesabatha mani ngayazi lento likhona ibandla lama 7 day Adventist 7 day Adventist gcina isabatha mawufuna ukwazi ukuthi umKristu ufuna ukugcina isabatha okwenza njani obuza kulabo bantu ekuthiwa ama 7 day Adventist they will teach you ukuthi isabatha ligcinwa kanjani right bese kuba khona lencwadi le kaMateyu 10 verse 5 to 7 nazo laba abayishumi nambili uJesu ngithiwe nabafundi abayishumi nambili angithi laba abayishumi nambili bakhona nabapostoli abathi abapostoli abayishumi nambili abayishumi nambili uJesu wabathuma wabayala wathi ningayi ngendlela yabezizwe ningangeni emzini wamaSamariya kodwa yanini kakhulu ezimvini ezilahlekeleyo zendlu kaIsrayeli ekuhambeni kwenu ushumayelani nithi umbuso wezulu ususondela uyabona leli zwi elalinikwe uJesu kwangelone lo memo kwangalona izwi lo memo elalimema bonke abantu abantsundu nabamhlophe cha izwi nje laliqondene namaJuda phela ingakho sike sakuveza ukuthi mawukhonza uJesu ungayena umJuda number 1 uyinja mangeyona inja uyidemoni ikhona into ivideo esiyikhiphile ngoba sabantu abasebenzisa ama source document saphinda saniveza ukuthi leyo nto itholakala lapha eBhayibhelini uyabona nje kodwa labantu abathi babapostoli I'm sure angazi noma bake bayifunda le ncwadi ukuthi uJesu mayethuma abafundi bakhe wathi bangayi ngendlela yabezizwe sizokuvezela ukuthi obani abezizwe bakhona la ngezansi uyabona ngoba ngumZulu umuntu ongesiyo umZulu ngisho ngamnyama umuntu wezizwe lo yabona mawuthi ngumXhosa umuntu ongena umXhosa ngisho ngamnyama njengami akhuluma isiZulu ngimuzwa ukuthi uthini kodwa ungowabezizwe ngoba akasiyo umXhosa angithi yazi into engisho so uJesu wathi abaye ezimvini ezilahlekeleyo zendlu kaIsrayeli khona amaJuda lelizwi labapostoli noma abayishumi nambili noma bangaki kodwa lalithunyelwe kumaJuda kuphela hayi kubantu abamnyama so abantu abamnyama ngoba bayaxhuga la engqondweni zabo noma banhlakanhlaka engqondweni zabo bayabadinga abantu abanjengathi abazonilekelela ukuthi phumane ezintweni eningahlangene nazo ingakho nihlupheka kanjena nje nidwedwe nihlama zezinye izizwe ubuka ingane ebuza isibongo esirong ukuthi ihlanya kanjani ekhanda yabona nje makuthiwa wakazondi kodwa uyibiza ngogcwensa okumbone lo muntu uhlanya kanjani ekhanda ngoba wenza into engamele ngabe yathi ingakho nanihlupheka nihlama zama manje senibuswa ngisho namaSomalia nama Ethiopia abantu abavele ezweni eliphuwa ngalendlela kodwa banibusa abapheki kwenu ngoba niyahlanya la emakhandeni nenza izinto engamele ngabe niyazenza
ngisho nitshelwa nilaleli ngisho kuthiwa commentani ke phikisani nathi into esikhuluma ngayo niquva imlomo nikhuluma nithule bese nithandaza bonke lezi inkinga nisenkingeni kodwa abantu abamnyama uNkulunkulu engathi nganikhumbula abantu ke laba beshiwo uJesu senza istudy la kunabantu ekuthiwa amasama yabona yini lento le yabo ngithi uJesu wathi ningangena emzini wamaSamaria you know the living generation of the ngesingisi kuthiwa amaSamaritans into enjalo kuthiwa amaSamaria njengamanje the living generation yamaSamaria akhuluma ilanguage ebizwa kuthiwa i-Levantine Arabic angithi nesizulu hlukene yabona nje umuntu osegoli okhuluma isiZulu esiyibhedelayo kodwa mawusuzala kwaZulu uzothola isiZulu esiungqo umuntu osegoli okhuluma isiSuthu ukhuluma umbhedo wesiSuthu kodwa mawuhamba eLesotho uzothola isiSuthu esiungqo siyonke nalento amapedi thola umpede ekhuluma isipede esihlakazekile mesegoli kodwa mawuyekole wahomo kodzanini yabona koLimpopo uzofica khuluma isipede esiungqo so nala amaSamaria akhona njengamanje akhuluma lento kuthiwa i-Levantine Arabic also known as Shami. It is a variety of spoken Arabic primarily used in the Levant. Yabona emazweni afana no Syria, iko Jordan, iko Lebanon, ise Palestine, nakhona kwa Israel and southern Turkey. Those are Samaritans living generation. Shothi uJesu wathi ningangena emzini yama-Arab. Yingakho ubona kunempe enkulu ekhona phakathi kaIsrael namazwe akhuluma isi-Arab. Yabona nje abantu basePalestine bakhuluma i-Levantine Arabic. uJesu engabafuni esaphila emhlabeni. Methuma abafundi bakhe wathi bengangena emzini yamaPalestine ngoba ayisitha kuye. Angithi yabona? Ingakho ubona ngoba ngisho kunezimpi ezinkulu yabo mawungabheka ngicabanga ukuthi iIran noma iIraq leya didedela izinto engathi izinkanyezi zoxathaka kaIsrael zobhoma kwaIsrael impendala leya ya phakathi kwamaJuda nani nama-Arabs impendala angiboni yophela ngokubuka kwami mina kodwa manje abantu abamnyama bangeneshiqe angithi yabona uyabona mawukuthi asikhuluma iqiniso engane zakwethu ngoba linjalo makukuthi uJesu Kristu uyayiza imthandazo yabantu noma yamaJuda akumelanga ngabe kuyaliwa lapha kaIsrael mawukuthi uMuhammad uyisithunywa sika Allah ngabe phela uyangena enhlizweni zalabantu baye kuphatha ibhamu babulalana akekho umuntu oyisikhonzi sikaThixo noma oyisikhonzi sikamvelinqangi noma sikamenzi wezulu nomhlaba obuswa ukubulala abantu lo muntu akanawo umoya kaNkuluNkulu unomoya kaSathane. I'm telling you and I will show you ukuthi lento sikhuluma ngani. Kuthiwa odumazi isabatha sike sizwe phela amakuhletshelo la kaShembe odumazi isabatha akafe nokufa kodwa kusukela kumqalo wendlela kuze kufika lenkosi ekhona unyazi lwezulu akakaze ethi akhishwe imbazo akhishwe ibhamu amaNazaretha ahambe bulala abantu ngoba baligcina isabatha kodwa ithini incwadi odumazi isabatha akafe nokufa ukubusha unomoya kaSathane ngabe ukhipha wonke lamaNazaretha akhona angene endlini hambe genqa abantu ethi abantu ababa amaNazaretha ngenkani kodwa labantu abanomoya kaSathane uyabona into eyenzeka between amaPalestina namaJuda lapha kaIsrael inyanti isigazi akuyona impilo leyanto leya amabhilida shower to the floor on the ground floor but labantu bayahamba bafica amaJuda engqubuza ngephongo edongweni lapha ethandaza namaSulumane edunu sebekele izinto lezi engathi ocarpet engqubuza ngephongo phansi eshona phansi evumbuluka makusuka lapho kuthatha ibhamu kuyobulawana kuthiwa labantu banomoya kaNkuluNkulu nani abantu abamnyama ngeneshiqe lento ofuna siyikhuze ingane zakwethu uyabona nje ezweni elifana naseNigeria kunezihonga lapha ekuthiwa iBoko Haram engena emzini abantu ezikhonza namaSulumane zithatha ingane zabantu zoyirepa kubula abantu bengenze lutho lena koSomalia kungena labantu ekuthiwa iAl-Shabaab bengena nabo bezobulala abantu kodwa ngapha baphethe iQuran bathi bayathandaza uAllah ukhuluma no why uAllah ekwazi ukukhuluma noNkulunkulu engangena enhlizweni zabo kube yizwi nje elicacile kube nje
kube yizwi lo Musa noxolo kuthandazwe uNkulunkulu ukukhulunywa into eqonile. Why betanda nezibhamu kubulawa abantu kanjeni kodwa kuthiwa abantu banoNkulunkulu nani ngoba niluze inqondo hambe ningena shiqa kulezi zinto lezi. From now onwards nazi ukuthi uJesu Kristu wayeyala ukuthi mabe hamba abafundi bakhe bengangena endlini abezizwe. Awungitshele mangabe ngoba phela uIsraeli use-Middle East wonke lamazwe oLebanon oJordan ancikene laphana. If uJesu ezothi bangangeni koma kodwa leli iBhayibheli lithi uthanda umakhelwane wakho ngoba uyithandayo kanjalo. Phinde lisho njalo. Mayehluleka ukusiza abantu abamhlophe nje. Nicabanga ukuthi nina abantu abamnyama niyiliphi nina? Ingakho sithinta incwadi enzima kanje ukuthi mawukhonza uJesu ikhona leyo ncwadi Mateyu 15 verse 21 qhubeke nayo. Wakhonza uJesu ngayena umJuda uyinja. Isambulo 3 verse 9 ukudla yako 11. Wakhonza uJesu noma wenza izinto zabaJuda ngesiwe umJuda oyidemoni isikhonzi saka Satan. Ingakho sintsha ukuthi yonke lento enenza niyofa. Yabo ngomhla ka18 April 2 uthi nyasonikhombisa. Bese uzala incwadi leka Levi 1-5. uJehova washo kuMose wathi yisho kwabaka Israyeli uthi kubo imhlangano kaJehova nakuyimema ibe imikhosi engcwele le imhlangano yami kosetshenziswa insuku ezisithupha kepha usuku lwesikhombisa luyisabatha lokuphumula umkhosi oyingcwele ningasebenzi umsebenzi ngalo kuyisabatha lika Jehova endlini zonke zenu. Right. Imhlangano kaJehova oqala isabatha lokuphumula umkhosi ongcwele kuJehova ayikushembe. Sike sakuveza lokuthi isabatha ligcinelwa uJehova. uShembe uthe mayefika emhlabeni waqinisekisa ukuthi abantu abagcina isabatha ngoba udinga uJehova udinga abantu begcina isabatha. Ngisho uJesu ephila wayinkosi yaseNazaretha engayigundi inwele ekhanda lakhe egcinisa abantu isabatha bambulala wadlula emhlabeni ngoba kukhona uShembe namhlanje uzothi abantu abagcina isabatha. Makukhulunywa ngephasika bese kuthiwa ngenyanga yokuqala ngosuku lwe-14 kusihla kuyiphasika. Iphasika wengane zakwethu alijiki. Lingomhla ka14 January lingo January mhla ka14 ngenyanga yokuqala ngosuku lwe-14 kusihla kuyiphasika. Yiphasika likabani kaJehova ngoba imhlangano kaJehova eyingcwele noma eyimkhosi eyingcwele mibili mikhulu lemhlangano noma iba khona eminye kodwa lo kufike kube wesabatha lokuphumula umkhosi ongcwele kuJehova kuyisabatha lika Jehova endlini zonke zenu. Mawuthanda uJehova ugcina isabatha. Uyabona mawuthanda uSathane bese ugcina lemgubho ke khona ke niya kuyona niyofa kuyona njengalo wephasika nje leli elishintsha libe ngoMarch libe ngoApril ngoba ithi incwadi ngenyanga oqala ngosuku lwe-14 kusihla kuyiphasika 14 January uyithola kubani kuLevi 23 verse 1-5. Yingakho sithi leli lingoMarch nangoApril elaka Sathane. Let us show you ukuthi sikuthatha blokho buka la ikhonzi zaka Sathane ekhonza la. We need what we are doing right now. We are freeing your mind. We are not worried about your children because once you subscribe kule channel, now yonke lento esikufundisa uzoyifaka enganeni zakho and then your children will follow. Leli demonic to performance. Linamanqina kanje. Libe neimpiko ngoba liyandiza. Angithi yabona. Lisebenza ngonombolo ke mfethu yabona nje la. Inombolo mawungena ejele kukhonjwa kanje inombolo le. Angithi vele into enombolo isatanism. Bese liba nesign la leli demon fana libe nesign la ebuzini la ukuthi isign le ihlale la ebuzini layo. Angithi yabona. Yingakho noma udutshula ikhanda uthi awuzwa lento le ila kufuna ibe la ekhaya bese kuba nalo lucezu lelokho njani ama sign aleli demon angithi yonke inama sign akhona phela yabona futhi mawusenombolweni kunezinto ezithize kunama sign akhona ukubona okay kushet lo mhlawumbe u26 lo u28 kunama sign abasebenzisayo nathi ne sign ukuthi umuntu oyisikhonzi saleli demon ufuna ebe nale sign le nale angithi yabo kodwa ke nathi indaba la ekhona uyabona sithe uMarch ake sichazele izinyanga sesiphuthuma isikhathi sihambile. uMarch inyanga yesithathu maqala unyaka angithi futhi January uthi February uthi March inyanga yesithathu buka lana sikutshelile ukuthi leli iphaseke logcinela kaSathane sathi sokuchazela ngoMarch sikuchazela ngoApril balake
kaSathane bafethu kusetshenzwa nganansi Illuminati pyramid. Right. Inamakhono amangaki? 1 2 3. Omele uJanuary, February kube uMarch. Right. Bese kuthi u4 kube ileli ihlo leli ngoba ubona ukuthi lento ino 4 ileli ihlo leli. Ingakho iphasika lakho lizoba ngobani? 1 2 3. Either lizoba ngoJanuary, February, uzothi January, February, March, inyanga esithathu leyo. Manje uzoba ngenyanga esi4 kumele lokho yonke lento leyo umgubho kaSathane kahle kahle. Angithi yabo. U4 nansi icode anokanenze nje nithi 46664 it's in our hand. Uzobona kuzobe kunesandla bese kuba nale code yeSatanism. This is one of our legacies. Ama leaders asinike freedom ashiyela yona le legacy. This is one of our legacies. That is why ubona kunento eziningi. Justice for Cwecwe yonke le nto le. No, it's because ilegacy sashiyela yona by some of our leaders or maybe one of our leaders washiyela nansi legacy ukuthi manginishiye emhlabeni ifreedom enginishiya nayo la emhlabeni eyakwaSathane. Yaba khona iconsent ekhuluma ngalento okubhale ungene on YouTube, not on Google, on YouTube khona uzobona ama agents akaSathane egubha lomgubho lo wenzeka kudala senzela nina ingane nisanda kuzalwa manje. Just enter on your YouTube account and then you type 46664 concert. Ubona ukuthi uzobonani. Uzobona ama celebrities apheshe yagcwele yonke indawo kugujwa lento ukuthi kuzonikwa officially abantu base South Africa I legacy noma bazonikwa isipho esivela sakaSathane okuyi 46664. And it's in our hand. Kushiwo njalo. Nansi into ekhona yabo ngoba ivula ngo4 kanje sike sasho engane u4 wena uzobona uyinamba kodwa ususwa la u1 2 3 4 ipyramid wengane zakwethu enehlo phakathi nendawo bese kubuyela kulo 4 lo ivulwa ngo4 ivalwe ngo4 angithi yabo i666 imele lo 18 lo yabona mawuzothi 666 6 12 18 ingakho makuthiwa mawumdala usuku usumdala mawuna 18 years ayi ukuthi ngoba usuku usumdala welcome to the new world order kahle kahle phela umhlaba Satan or devil is a prince of this world enye incwadi esifundayo leyo ka David Guy Carr. Satan is a prince of this world because nansi into esanikwa yona uyabona ke sithe kuzofa abantu abaningi leli phasi ke siya kulona. You know why? Because lingomhla ka 18 and u18 ila kuphuma khona ini i66 ayikho enye number ekwazi ukukhipha lo 6 about 3 more than u18 yona kuphela. Uyabona leli siya kulona kuzonyiwa angifuni ukudlala ngawo kuzobe kuphume nesinedolo kaSathane yona esinitshela yona nje le futhi ayikhenye. Nansi ke into ekhona kwenza ki mistake la akuyena u18 yabo ukuthi nje besisuke safocusa kulo 666 angithi yabo lona mawuzothi 4 plus 6 plus 6 plus 6 plus 4 phuma 26 angithi yabo lento sike sayisho sathi inombolo yama 26 iyona egoqile iyona ephethe umhlaba kahle kahle. So phela sinichaze mhlawumbe sizoyenza ispeech ngaleyo nto leyo ukuthi nina niphethwe ngenombolo yama 26 ongelekejana nihlamba ngeke niyibone yonke lento esiyichazayo kodwa ke nizohamba ke ngani zakuthi niyofa ngoba umgubhe niyowenza zizobe ibuya la ngoba sithi mali ngoMarch kusuke angithi noma kuthandaza umuntu ufika athinte phezulu la ngasegilweni ashithinte ngapha aphinda athinte ngapha bese kuphuma lo 3 lo uyabo bese thinta nase center bese kwenzeka lo 4 lo. Nansi ke into ekhona leli flag leli elase Algeria wonke amazwe abusa ngobusulumane once izokuthiwa it's an Islamic Republic kube sekufakwa lesi star nalolu ucezu lolu yabo bese liphathwa ngendluzula ngoba abulala amasulu angifuni ukudlala ngawo shape yabona izinto ekuthiwa Al-Qaeda yabona nje yini Boko Haram la eSouth Africa kube Al-Shabaab kube Taliban kube Al-Qaeda kube ISIS bonke labantu bakhonza la bakhonza nama Muslim Nkosi yami kuyiliqiniso lokho ngeke sekufihle and nanti iflag abaliphathayo bonke umuntu bamdinga esikhonzi sika Allah ngenkana kuncengwana monga nje ePakistan namhlanje iPakistan is an Islamic Republic of Pakistan monga lona iMuslim nje uzoba iMuslim ngenkana uzoncengwa ngale nto leyo kodwa manje mawuthi uyayibheka le sign abasebenza ngayo mfethu uyayifica kuleli demon mfethu take it or leave it nanti la ebuzini lika Baphomet
and nansi le lokunjana le angithi yabona and iba ngapha iphinde ibe ngapha but yabona lokhu nalokhu into eyodwa yabo and nansi lesikhuluma ngayo itemple lama Muslim leli uyabona nanti lolucezu uyalifica lana nansi lesi star nasi la yabo nansi siyasifaka lena nibone lezi zinto sikhulume ngazo ngoba nina nivele nenze yabo mhlambe kubona mina nginayo inkinga ukuthi mhlamba ama-Arabs enza zonke lezi zinto it's fine I'm not an Arab I'm a black African ngumZulu ingakho ngikhuluma isiZulu nani ukuthi musana ukuhamba nenza izinto eningazazi nihambe niyifaka abantu abamnyama nihambe niyifaka iyekeni lonto le nifundise nezingane zenu ukuthi mawuyikati uba ikati ozufe mawuyijubo uba ijubo ozufe mangabe uyingulube uba ingulube uzufe awukwazi ukuthi uyingulube ushintshe futhi ube imbuzi awukwazi ukuthi uyimbuzi ukhonkothe njengenja kodwa nina abantu abamnyama niyayenza le nto le ningene ezintweni zabe ezizwe niqhoshe ngazo yabo uyabona nje umuntu osonta nama Muslim unalo le sign le yaleli demon ngoba methandaza ufuna ashaye ngesiphongo phansi ukuze kuphume le sign yaleli demon leli uyabona methandaza lapha phezulu ugaxa isign yaleli demon leli kodwa kuthiwa kukhonza uNkulunkulu yabo angene ke lapha kunandaba ngoba ngisho ukuthi inkolo yase-Arabia lena i-Arabia eya invade eNorth Africa konke leko Morocco, Algeria, Tunisia, Libya, Egypt kwabula abantu bakithi bathatha over that is a fact njengoba belungu babenza la eSouth Africa kodwa nabo bethi bakholwe kulento kaJesu Kristu lesiyo celebrate nabo come next week Friday ukuthi wabula uJesu kwaqanjwa amanga wathi ufela izono zethu kanti babecika ukuthi unamandla umuntu uzenza uNkulunkulu bambulala beza la kini ngoba banazi ni stupid anikwazi ukuanalyze noma ngafika umuntu ozoanalyze anifundise nizoba ignorant niqhubeke nibe stupid nenzi hambani ke niyofa ilona nje sinitshela ebesifuna unitshelana bafethu siyabonga mawukuthanda esikhulumayo you subscribe you hit the like and you share this video namhlanje isabatha bafethu umhla ka12 April 2025 yisabatha ke endlini zonke zenu awubasa umlilo liyazilelwa ke futhi isabatha awuntanti ngalo usuku olukhulu umkhosi ongcwele ngoba sike sanikhombisa bafethu uNkulunkulu abathanda abaligcina isabatha nani nize niligcine nabendlu yenu bonke siyabonga